Saqhubeka-ke nokuthi i-rules itholwa kanjani. Ake sibuke nayi example lana, nayi ithebuli. Awekho ama-coordinates aku-0 map-0 laphana. So kufanele siyothola u-M. U-M simthola ngokuthi sibheke la kuma-y coordinates. Siqala ngeli-after subtract before. 11 minus 9, 2. 13 minus 11, 2. 15 minus 13, 2. Kusho ukuthi-ke u-M is equal to 2. Lokhu kwenzeka kuphela uma ngabe u-x increase by 1. Yabona la increase by 1, 4 plus 1, 5 plus 1, 6 plus 1, 7. O-x mabenza njalo bekhuphuka ngo-1, uvele subtract o-y la uthole i-gradient u-M. Qedile. Uma usazi u-gradient sensana ama-coordinates yokuqala noma imaphi owathandayo. Asithathe la nkana. Saku-9 la kukhona u-y, saku-4 la kukhona u-2. Sothola u-C. U-8 lo uzobuya ngapha kube u-minus 8. 9 minus 8 u-1. Kusho ukuthi u-C u-1. Kusho ukuthi i-equation yethu-ke y is equal to M wethu 2, kusho ukuthi 2x plus u-C u-1 plus 1. Siyithola kanjalo-ke i-rule madoda. Nani mantombazane. Ake sikhulume masinyane-ke ngama-domains nama-range. I-domain kusho nje bonke abo-x aba-possible kule nto eyinekile. I-range yibo bonke o-y. Kusukela kwencane kunazo zonke kuyogcina kwe-highest. Kulokhu okunikiwe. Uma unganikwanga ziqala ku-negative infinity ziyophela ku-positive infinity. Uma ungakalelwanga. Sisenza i-set notation kusho ama-domain nama-range. Ake sibuke nayi i-example laphana. Nampo x nabo y. Alright. Bafuna i-domain. I-domain njengoba kuthiwa sosebenzisa i-set notation. I-set iba nama-braces. Kanjeyana ama-braces. Akusiyo ama-brackets ne. I-brackets u-C phela. Akusiyo u-C. I-brace. Njengala ngafakwa emazinyeni abantu mabefuna ukuwaqondisa kuthiwa ama-brackets. Ama-braces. I-set notation ama-sets wabhala ngama-braces. U-x u-z umele uyi-integer. U-x uyibo bonke ama-integer ama-whole numbers between u-4 no-1. U-y-ke yena asikwazi ukuthi ama-integer ngoba loya 4,5 siyambona iyi-fraction, decimal fraction. So mbhala yena nge-general notation. Kuthiwa waqala ku-18 agcine ku-4,5. Aphela lapho-ke ama-functions nama-relationship. Sekushoda nginganipha nje i-test-ke for next time kodwa abanye bengivelise beyobhala. Sekushoda nje kuphela ama-graphs and relationships. Qede for the term. Bye bye.